Kodwa kunjani? Siyaphila njalo. Hayi siyaphila. Sitshele nje ngawe. Igama lami uLuyanda Sibongo Hadebe endaweni yakwaCetha. Ngokuhlala nje manje ngila uLundi. Ngifunda la eNdonsa music. Okay, ithini nje ibhayo yakho as an artist? Mina nje njengomfana nje omncane osayithandela umculo. Ukufisa kwami ufisa ukuba artist edumile. Futhi ezokwaziwa nje umhlaba wonke kahle kahle. Okay. Yeah. So what made you come here eNdonsa? Ukuza kwami la eNdonsa ngeza ngokuzokwenza music like ukuba uzokwenza nje kahle kahle ukuapprove ivocal. So ngafika la eNdonsa ngase ngayenza ivocal ngaqedela lapho mase ngiphinde ngizenzela nedrum. Okay. Yeah. So what is it that you have achieved from everything that you have studied so far? Uqala kwami ngaqala ngoFebruary. So ngafike ngenza ivocal, ngenza nedrum. So ngase ngigxila kakhulu kwi-drum, ngazi njengamanje sengazi ngisho nanamagama akhona kwi-drum ukuthi i-drum i-ride i-crash yabo zonke lezo zinto zakhona. So ngakwazi nanokudlala. Nanokudlala futhi ngokufunda iscore. Nanocula unkosisikelelo thina beswazi ngenye indlela. So ngathi mangifika lana ngafunda ukuthi unkosisikelelo usuka kuphi. Ngokwe major scale. Yeah, ngokwe major scale and solfege. Yeah. Okay. All right. Ngathi yashesha ke le yami nawe. What are your goals, and after that you ngafisa ukusiza ngayo ke eziNdonsa? Mina engicela ningisize ngakho eziNdonsa imali for umarketer, for ukuregister koSamba koKhapaso koRisa onke nje ama social networks la nje push artist. Yeah. So manje mathiwa nje into sithi okay ayinayo imali, what are other ways wena nje usicabangayo? Engingakwenza ukuthi ngizame ukuthola ama gigs. Okay. Angakhona ukuthi noma ngabe kuthiwa mhlawumbe ngike ku200 it's fine, but nje mangikhonile u200 rand ngufake kuOsambro yabo for ukuthi nje khona ingoma yami ukuhlala kuma digital stores. Okay. So ama goals akho ukuthi you just want to release? Yes. Okay. Ikuphi la ulekha khona ke? La engilekha khona kwi music business, because mina ngokwami ngangicabanga ukuthi ukurelease is like ukuthatha ingoma e-studio ifake efonini yakho then bese usendela abantu ku WhatsApp. Izona zinto mina engangizazi, kodwa njengamanje sengifisa nje ukuthi ngazi ukuthi kahle kahle umuntu maye release kufanele enze njani, ahambe yipi imgodi. Okay. Hayi siyabonga futhi.